Umthetho wakho wena. Athanda ukukhuluma, athanda ukukhuluma. Udlulele uyakhuluma zonke izikhathi. Mengiphuza kuze kuze pho ngihluphe ngani? Uxakwe yini nje ngoba ngaze ngicele ngisho ungithengele ubhiwa wodwa lo. Ngiyithengele ngemali yami. Imali yami le ngiphuzayo. Uvala le mbebebe yakho nje wena. Unake lezi ngane zakhe ey'ningi ey'gcwele igceke. Buka nje. Kumanje utukrisiso. Awuhlali nobaba wale ngane oyikhulele. Uhlala nomunye nezinye. Bona nje. Nake indaba ongahlangene nazo ngabe unake indaba zakho ulungise okuqondene nawe.